abantu sebasemakhaya ukuthi kungani sivuke ekseni seza la. Oh, isizathu sokuthi ngilethe la ukuthi indoda yami uyangichithela. Boyfriend yami lo ngitshola naye for 4 years. So uyangichithela ngathola efonini yakhe ukuthi ubusy no girl. So ngathatha inamba kaGirl ngatry ukucommunicate naye uGirl. Then ngabhalela la ukuthi ngizokhona ukungisiza. Okay. Ubani igama lendoda yakho? U-Ed. U-Ed. Yeah. Eddie Murphy. Yes. Yamazi Eddie Murphy. Yawazi Eddie Murphy. Yamazi. Okay, sena 4 years. Yes. Uzwana no-Ed. Yeah. Kuqale kuphi ukushintsha kwezinto? Uzubona ukuthi mhlambe sekunala engahambi khona kahle. Sethi sahlala sometimes u-Ed bathanda ukubuya emsebenzini early. Wajika jiki umuntu ubuya ngabo 10 ngabo 12. Jiki akasangicheck mafikile emsebenzini akasa communicate. U-Ed manje mase uphuza akasahambi nami uhamba yedwa. Angimfonela akabambi ifoni. But